KwaZulu setshenziswa umamba uhlala la ngaseMojusi uye wathi usithujwa kusithumethe sothatha into zabantu sibabamba inkunzi namhlanje obhudi laba basibambe ngale ngasithu wakwabhasa ngala izansi Iminyaka emingaki ndoda? Ngina 14 iminyaka enginayo ngina 14 ngihlala ngale ngaseMojusi nami. Bangathi sebabamba inkunzi baphuca amafoni. Abantu ngisababamba inkunzi bawu3 kanye neboss yona ibijwayele ukuzisebenzela ithi siya. Bawu3 kade lombambela simanti lapha ngasendlini ke. Bahamba uboss. Wawukuphi? Usebukade khona nje ngahamba. Usebukade khona nje nawe. Ngangikhona ngizange ngingene kodwa ngaphakathi endlini. Ngoba ngangisaba. Uphatha noma inkunzi wena? Angithi wena uphatha noma ubamba inkunzi wena? Oh, uyaphatha iphepha spray. Phela. Yeah. Nemess. Bangase bakwazile abantu. Angobakwazi abantu. Into mesewenzani? Ujolo bafutha kuphela. Umese pho umese ngathi ngizobakwazi. Oh, umese ngijwayele ukuphathela kubathuse ngathi ngizobakwazi ngithi kanje. Wazi umgwazi umuntu? Angaze umgwazi. Ngeke azavuma. Kodwa uzovuma kodwa. Angaze umgwazi. Uzovuma sekufika isikhathi. Ngoba egcina imfesi la into eyenzakalayo lezi akusinto manje le. Okwenzayo ngoba ukuhlupheka noma ngoba uhlula abazali bakho? No, akusukuhlupheka. Yini? Oh, angibehlula abazali bami. Usafunda? Yeah. Kodwa ngaxoxa esikoleni ngabaleka ekhaya. Ufunda kanjani abaleka waxoxa esikoleni? Ufunda kanjani? Ngabaleka ekhaya. Ufunda kanjani? Lona ke ndoda cha so lohlala nemngane wakho ukusuka neminyanga kuba nakaba igama lami Andile Isibongo kwaGasa ngiminyaka u13 namhlanje kade ngihamba lofana lona kade ntshontsha so mina wathi ngimbambela ishidi so the time ngimbambela ishidi wathi sehla sayezansi sahlala lapha ezansi kanti lo mfana vele kanti mina ngazi ukuthi unamacala lethame manje kanti nami ngizofakeka ecaleni nami kanti lecala ngilazi mina ngaviseni ngafake ngathi lecala lalomfana lona uyena lo mfana ontshontsha ubamba abantu inkunzi. Usho ukuthini methi ishidi ithulwe wena ekhulumeni? Ngithulile ngathi ngibambela ishidi yena uyena ulithule ekucingo bese wathi angimbambele ishidi angazi iqiniso nangu umuntu okhanda abantu ubenza izilimi mina ngaze ngithule lutho mina. Wona ke chaza ke ndoda mebekuthuma uzothi ubhosise kuphi nesibindi wena Kibisco wona unesibindi sisongela emzini yabantu kuse impetha labantu maba bafika wathi isibindi bafika la kwami mbezo bafika nje lapha yini aneza wona nimama inkonzi ama drugs noma nibhema ini nimama inkonzi bema utshwala nezimali okay kulungile